udaba lwami lusuka ngo-2020 kwaze kwami njengoba manje ku-2024. Udaba lisukela phakathi kwami nonkosikazi kanye nezingane. Lisuka kanjani na? Wonke umuzi unomthetho wakhona. Ngangithi ngibeka umthetho wala ekhaya kanti sengigadlile. Ngesimanga sokuthi izingane zayihamba zibuye ebusuku. Ngase ngithi mina kunkosikazi lokhu ngeke ngize ngikuvume ukuthi ngithi sengilele izingane zifike zizonginokhela ebusuku ngabo 11:15. Ilapho ke kwasuka khona umsindo. Kuthe ngisathi lento lokuqhubeka, ngithe ngisathi ngisahlezi naye unkosikazi la kwangena i-call ngithi kwaku7 kungakahlu kakhulu kanti ilomfana omdala ureportela unina ukuthi uzobuya ngasikhathi sini. Maqede lapho unina wavala i-call. Sahlala ke kwathi ngabukwazi kwashaya 9 sahamba sayolala. Kuthe masekulelwe kwathi ngo-11 kwasekungena ucingo. Unkosikazi wangishiya embedeni waphuma wayovula igate. Lokhu mina bekungade ngiphikisana nako la ekhaya. Sinibingelela emakhaya, sinibingelela singapha endabeni zaseNewlands nimele uMduduzi Mkhwanazi sivela kwinhlangano ithuleli organization. Namhlanje ke singapha emzini waKambatha la sibizwe khona uBabombatha. uBabombatha ke wasathola i-call ye-social worker. Ngithi emasontweni ambalwa noma inyanga edlule. Yebo, inyanga edlule. Social worker wathi nokunodaba olukhona la ucela ukuthi ke khona babacela ukuthi akhulume nathi. Wasemnika ifoni kwalichaza ubaba udaba abhekene nalo nafisa ukulela kulona. Sesitheke namhlanje ke sifike ke sizomuza uBabombatha ukuthi ikuphi lapha afisa imlekele khona. uBabombatha sekubingelela ba. Ngiyakubingelela nami lonke. Ninjani ba? Hayi empilweni sikhona empilweni. Siyaphila nathi ubaba uBabombatha. Umbatha uyena mnikazi waleli khaya. Yebo. Yebo. Wenze njani ba? Udaba lwami lusuka ngo-2020 kwaze kwami njengoba manje ku-2024. Udaba lisukela phakathi kwami nonkosikazi kanye nezingane. Lisuka kanjani na? Wonke umuzi unomthetho wakhona. Ngangithi ngibeka umthetho wala ekhaya kanti sengigadlile. Ngesimanga sokuthi izingane zayihamba zibuye ebusuku. Ngase ngithi mina kunkosikazi lokhu ngeke ngize ngikuvume ukuthi ngithi sengilele izingane zifike zizonginokhela ebusuku ngabo 11:15. Ilapho ke kwasuka khona umsindo. Kuthe ngisathi lento lokuqhubeka, ngithe ngisathi ngisahlezi naye unkosikazi la kwangena i-call ngithi kwaku7 kungakahlu kakhulu kanti ilomfana omdala ureportela unina ukuthi uzobuya ngasikhathi sini. Maqede lapho unina wavala i-call. Sahlala ke kwathi ngabukwazi kwashaya 9 sahamba sayolala. Kuthe masekulelwe kwathi ngo-11 kwasekungena ucingo. Unkosikazi wangishiya embedeni waphuma wayovula igate. Lokhu mina bekungade ngiphikisana nako la ekhaya ukuthi makungenzeki. Uthe sengenile kumfana loyo ungena uphelile udlutshwala nje uphelile. Mase mina ngibuza unkosikazi ukuthi unkosikazi wangishiya embedeni wayovulela ingane ngalesi sikhathi engasiphikisayo la ekhaya ukuthi makungenzeki. Kanti ingane yezwe yathi ingane yavele kade ngizwile ukuthi awusangifuni la ekhaya ngizohamba la ekhaya. Ngase ngithi mina vele uhambe manje ngoba njengoba ufika udakiwe uzongilwisa sekulelo. Igama akangiphendula ngalo unkosikazi umfana engakaphenduli wathi unkosikazi ingane yami ngeke izihambe ebusuku. Ngase ngithi mina unkosikazi isikhathi sini lesi ingane efika ngaso njengoba uthi ngeke ihambe ebusuku njengoba uyivulela ebusuku. Hayi ke kwaphela lapho ukuthi ke umuzi wachitheka lapho ngoba emva kwalokho umfana wangena wangafuna ukulala eziphuzele ngamiyeka ngahamba ngayolala. Kuthe emva kweinsuku
ezintathu kade kwenzekile lokho umfana wayeseqoqile impahla zakhe. Kusho ukuthi lokho kuqoqaka ngikubonanga ngoba kwenzakala ekseni noma emini kodwa ngisemsebenzini. Emva kokuthi eseqoqile umfana ngazibonela nje ukuthi useqoqile, unkosikazi akazangitshele lutho ukuthi hayi cha ingane ke seyiqoqile. Nami futhi ngangabuza lutho. Sehambile ke umfana. Lana sesele nalomunye umfana wesibili. Umfana wesibili naye akawulaleli umthetho wala ekhaya akahloniphi, asahloniphi umfana naye seyadloba unina nje asazwani ngoba ke kuhamba ingane yakhe. Unina uvuna izingane. Uvuna izingane unina. Kuye kwahamba ke laqhubeka udaba kwaze kwaqala u2021 ngoba liqale leli udaba ngo2020 unyaka usuzophela la ngabo September. Kwathi ngo2021 ngoFebruary wathi unkosikazi uzohamba aye kubo. Ngithi mina niyokwenzani kubo ngoba uganile. Wasethi uyodla noma uphuthula kubo noma iparish la kubo noma ngabe yini. Okay akusazwani. Wahamba kunkosikazi njoba eshilo ngawo uFebruary. Wafika wahlala kubo ngoFebruary kwaUMarch kuApril wabuya ngoMay. Utheme buyo unkosikazi ekade ihlalele zonke lezi inyanga. Uthe mangibuye emsebenzini ngithi ngiyangena la ekhaya wavela waqhamuka emva kwami esethi ngivulele ngingene. Sengithi mina kunkosikazi akabuyele kubo ngoba njoba kade ihlezi angimazi ukuthi bekade ihlezi. Mangabe ekade kubo fanele ngabe ubuya nabakubo ukuze sixoxe nabo ukuthi njoba lo mfazi eganile bekade ihlezi phi bebethini sonke lesikhathi ngoba mina abangitshela ngalutho. Wathi unkosikazi amagama amabili nje anginikeza wona. Wathi ngishaye khona ngizokubopha. Igama lokuqala lela angitshela lona. Mangithi mina kahambe angixoshi hamba ubuye nabakini. Uthi unkosikazi ngishaye khona ngizokubopha noma ungasangifuni ngidivorce. Ngase ngithi mina iyona mpendulo ongibuye nala lo mpendulo uyithola kini. Wathi hayi ngithi mina wena ngishaye khona ngizokubopha noma ungidivorce uma ungasangifuni. Okay hayi kulungile. Ngimvulele angene ahlale. Kodwa kuhleli nje hayi akuzwene ngoba lento engithi akayenze cha akayenzi. Uma kungazwene uyapheka la ekhaya wenzani? Uyapheka kodwa mina ngathi ngeke ngize njoba singazwene nje ungabuyi nabakini angeke ngize into yakho ngeke ngisayidla akusasondelwana ngisho embhedeni. Kusho ukuthi sengiphila impilo yami ngoba uthe uzongibopha uqala wangisabisa ngokubopha ukuthi ngishaye khona ngizokubopha. Mangithi ngimisa umthetho wala ekhaya noma ngimdivorce washo kanjalo. Manje phela sekunzima ngisho ukuthi kungaba khona okwenzakala ekamereni ngoba songavuki uyoboshwa. Yebo baba. Okukhulu kakhulu ke mangilanda ngibabikela abakubo bagcine befikile. Ngibatshena abakubo mase ngiba nembuzo futhi ukuthi unkosikazi wami uhambe lana for 4 months. Uhambe ngoFebruary, March, April ubuya ngoMay. Mebuya ngoMay ubuya nganalamagama lawa angitshela wona. Bathini bayathi bayavuma ukuthi ubekubona? Uthi umkhwekazi wami ngiyavuma ukuthi ubekhona kodwa mina akangitshenanga ukuthi ninenkinga. Unkosikazi wakho ufike wangitshela ukuthi usahlezi kubo. Ngase ngiyabuza mina ukuthi umkhwekazi usahlezi wake wahlala enangelinye ilanga kwaze kwaba isikhathi esingaka na ungangibuzi lutho. Hayi kucace ukuthi asizwani. Emese ke ehlala lo mama okade ebuye ngoMay noma sengikhohliwe idate kodwa ubuye ngoMay ekade ehambe ngoFebruary. Kuthe ngoJune 16 ngeke ngizongikhohle ku2021 ngangisemsebenzini ngafonelwa kwathiwa umkhwekazi usefikile nabantu basekhweni lami. Ngathi mina hayi ngisendleleni ngiyeza ngiphuma emsebenzini. Cha nangempela ngafika bekhona becwela umusi.
wasekuthiwa ke sebezolanda indodakazi yabo kwakusho umkhwekazi kanti vele sebeqoqile impahla zingale kamereni angibonanga mina bengekho ngisemsebenzini kuqoqiwe nje Ilandwe siwaphi indodakazi? kusho ukuthi ibuyiselwe ekhaya emuva Okwakhishiwe ilandwa kubona bakuphethe. akuphethwe lutho kuzolandwa indodakazi ngase ngithi mina kumkhwekazi kurongwa kona lokuthi ngifice senigcwele umuzi ngingekho ningangibikelanga ngoba khona ngisha amafoni lokho kushoyo bekufanele ukuthi wangitshela ukuthi uzozala ukuze nami ngithinta umndeni wami ukuze kusasa yonke into eyenzakalayo nami ngime nobufakazi manje ningizuma ngibuye emsebenzini futhi anikaze ningitshele ukuthi nizozala ekhaya wasethi umkhwekazi indodakazi yami sengizoyithatha ngathi mina ayiganile yini wathi ganile kodwa sengizoyithatha ngase ngithi mina ke uma ike yaphuma la ekhaya ngendlela ephume ngayo ingabi sabula amazwi ami lawo okay bahamba kwaku June 16 2021 ngahlala Phenduka impohlo ganiwe. ngahlala wangishiya nengane yomfana uma ngiphuma ngiye emsebenzini sekusetshenziswa lo mfana ubaba usehambile ubaba ukhona mina kusakhulunywa nami lokwahamba kwesinye isikhathi beyafona nganti ngikhona ingane ingazi ukuthi izothini setshenziswa lengane yomfana eyashiwa nami ngoba leyo yokuqala yahamba unkosikazi useyahamba nabakubo uhamba nalengane yentombazane kwakusakuncane lode kuvelela ngashiwa nomfana uma ngishiwa nomfana umfana useyasetshenziswa ke umfana kuyena usetshenziswa ukuthi ubaba ukhona ubaba uphumile baba uyasebenza ubaba akasebenzi okay uma ngithi ngiyabuza lo mfana yini ngikuzala mfana wami ube nezinto ozenza ngemumva nguyihlunga ngitsheli hayi singazwani nomfana Bamsebenzisa mhlawumbe ukwenzani? Kwesinye isikhathi kade mhlambe mebefuna ukuza bezongena la bezokwenza lokho abafuna ukwenza ngingekho fanele baqale babuze kumfana ukuthi ngabe sengikhona yini okay mina ngimbuze kumfana ukuthi kwenziwa yini ukusetshenziswa yona mina ungangitshela izinto okay hayi mfana kuphikeke lokho loyo mfana ngaze ngathatha isinqumo sokuthi unkosikazi nje obehlezi kubo njengoba wathi uyakubo angithatha umndeni siyokwenza ama DNA ngoba khona ungathi kushaya amanzi bangaka ama DNA Okay, manaka baba. Ucatshangiswa yini lento yama DNA kukhona yonke lezi phithiphithi esezenzele emshadweni wakho le yama DNA ingena kanjani zifike ukuthi uthathe isinqumo sokuthi ngathi mangithi ngixosha lo umfana ngimlwisa kahle kahle lo mfana oqala wafika nonina umzali kahle kahle lo oqala wafika nonina ngikhohlwa wafika nonina ngiyaxolisa lapho kulolokhuza ngoba nako konke lobo kufanele ukuthi ngikuveze ukuthi okunye nanomqondo nanokudideka kwezinto okunye uyakhohlwa ngeke usakubeka njoba kunjalo kahle kahle lo mfana wafika nonina eyingane uthe mesephuza utshwala esengaki sekwazi ukuphuza ila ngibona khona ukuthi angisayeni uyisi okay bese ngilana kuleli phuzu lokuthi ngangithi mangidisciplina lo mdala emesethi umama umiyekeleni lo awumdiscipline ngani lo bese ngithi azakhipha igama lothi mangithi lo akahambe lo umiyekeleni ngize ngibuze ngithi mina kanti lengane uthi mangithi na akahambe kanti lezi ingane kanti ezabi athi hayi ezala ekhaya ilapho kwabuya umqondo ukuthi ake ngithathe lesi silokhuza ngoba mangidiscipline omunye uthi lo ngimiyekelana kusho ukuthi ngezinye indlela uthi
umxoshelani lo ngoba yena waleka nalo usuku usumshiyelani sokucabanga kwami umshiyelani lo ngoba nake yena wala ekhaya. Oh, it makes sense now. Yes, yeah. Angithi ngiyangizwa ke manje. Ngase mina unkosikazi sehambile ekubo ngase ngithi no. Ake ngimthole ngendlela ukuthi ngimsondeze ukuze siyokwenza ama DNA nalengane yomfana ngishiye nayo ingakahambi nayo. Unkosikazi ungale emakhaya ngase ngithi mina kadilike nalengane yentombazane naye ezeThekwini mina ngizohamba nalomfana sihlangane eThekwini khona sizoyokothengela ingane ngoba mangimtshela ukuthi sengifuna manje senza ama DNA test uzongavumi. Ngathi mina ngicela gibela suke ekhaya sihlangane eThekwini nalengane yentombazane mina ngizothatha lo mfana ngishiye naye sihlanganeni sonke eThekwini siyothenga izinto zeingane. Cha wasukumela phezulu ngesimanga sokuthi angisayikhuluma ukuthi kuyaliwa ngithi mina asiyothengela ingane. Okay. Ngabenza ubuhlakani ngokuthi ke sathi masisahamba nje eThekwini ngaqale ngathola information ukuthi fanele kwenzeke njani ngifene information yonke yalapha la ithathwa khona ama laboratory. Sithesahamba nje eThekwini ngase ngithi mina kumama ngicela singene la. Wathi umama yini kwenziwani? Kuzokwenziwani? Ngase ngithi mina cha kunesikwelethi sakho engizosikhoka. Avumeke umama ayisingene bese ngithi mina kahlale lapha ngenze yonke imicikisho lenomniningwane yakho ngibhalise ngiqede. Lana imina ozokwenza kufanele kube yimina unkosikazi ilezi ingane ezu4. Oh, zo 4 ingane zonke. Zu4. Lezo 3 nena. Not ingane ezu4 imina. Unkosikazi nalezi ingane ezu2. Ngoba lo mfana vele sewayihambela futhi vele wayengabizi like yakhe. Sikwenza ama DNA test okay kusayinwe ke ama forms yonke into emase yangibuza umama ukuthi kwenziwani lana ngoba mina bengamtshenanga ukuthi kuziwe lana ngithi mina cha asekho chance asekho into ozoyenza fana usayine sithatha ama test sonke thina sila kwenziweke kwenziwe iphuma imiphumela. Le ngane kade ngihluphe ngithi wayisebenzisa yathi nansi imphumela angikhulumi ngento ukuthi sesikhuluma ngomlomo sengikhuluma ngento ela bavele baphika bathi awufithi ngishona kancane. Yilokho ke kwachitha umama ke la ekhaya wahamba unomphela from 2021 June 16 ethathwa umkhwekazi. Mina ke ngithe mase ngithola ama results ngase ngenza ama copy ngasala nama original ngahamba ngaye eQueen ngafike ngababikela udaba kodwa ngangabanikeza ama original ngabanikeza ama copy. Yebo. Umkhwekazi mina wangitshela ukuthi uyazikhipha yena kulolu daba ngoba umnikazi wendaba nangu ekhomba unkosikazi wami ke ngiyazikhipha mina mkhwenyana nangu umnikazi wendaba. Ngathi ngicela impendulo ekhweni lami eqondile. Impendulo engayithola hawu usuzophika ingane. Ngase ngithi mina singachithelani isikhathi. Ngeke ngikhulisa ingane from iseswini. Mase ngizoyiphika ngoba isino 18. Akusho mina kusho lokho. Uma ngabe nina la ekhweni nginizela nento engasiyona ngibopheni. Anytime ngibopheni mina ngizobopha laba abanginikeze lento. Nansi into ngizanayo nithi nina ngizophika ingane. Ngithi mina ingane ngeke ngiyikhulise from iseswini. Ngiyiphika isino 18. But yonke sonke lesikhathi. Ngiyondla sonke lesikhathi. Sengithi mina ke uma nithi ngiphika ingane ngifika nento engasiyona ngibopheni mina ngizobopha laba abanginikela lama results. Abakaze basho lutho wonke lo lokhushi yonke lo mnyaka kathula. Ngithe sengiphindele ekhweni ngoba
into ethi ingane yami iyona ile ntombazana. Ekhweni ke ngafike ngiyayicela ingane iyabuyiza kumina. Makuvalwe bisizoqala isikole ngiyithatha ingane. Ngiphinde futhi mina ngiyibuyisele makwama holiday ngoba umthetho kahulumeni usho njalo. Ingane ayiye kunina iphinde iye kuyise. Bengishaya imoto le ngiyihambise eMthwalume. Uma isizoqala yayisaqala ipreschool ngiphinde ngiyilande. Ukugcina kwami ekhweni ngigcine sengizoyilanda ingane kodwa ngingayintsho ikade iye esikoleni phindela esikoleni besiqale ugrade R isidlulile preschool grade R ngiyithathe ngivakashise kuDecember. Ngithe mangithi ngiyoyilanda ngoJanuary ngahlaselwa umndeni wakhona. Wathi umndeni wakhona uyajwayela lo muntu ufanele ashawe. Uyajwayela lo muntu. Ila ngagcina khona ke mina ukubeka umcondo ekhweni lami. Ngathi mina unina wayo mayefuna ingane akenza iplan yena ngoba ukubone konke okwenzekile egcekeni. Bathi uyajwayela ngalipi manje boss ufuna ukushawa nje? Kufanele ngishawe. Abakanginikezi kodwa impendulo yalento engangiyilethile. So ke sagcinana lapho ke. Wathula kanjalo ngathi mina ngeke ngisayihambisa ingane ngoba ngihlaseliwe egcekeni wena nkosikazi ukhona. Ngihlaselwa abafowenu nomalume bakho. So ke angiphephile mangiya kini. Ngcono uma udinga ingane enza indlela ukuthi uyilande wena. Noma edrobheni. Okay. Kutheke ngo umbeyi kulonyaka lo bekade bethule sonke lesisikhathi. Kwase kuthi ngoApril mhla ka30 kwafika amaphoyisa la ekhaya. Njoba ngingaka nje mina ngiyaqala ukufikelwa abaphoyisa angaze ngiye ngisho lokho epolice station le. Kwafika amaphoyisa esehamba nonkosikazi wami. Awayikhulumi lento. King DNA qhamuka ihehe bangibuye emsebenzini. Ngitshene iyona ingane ukuthi kunemoto amaphoyisa elanyango ngivele ngiphume. And ngihlukumezekile. Ngivele ngithi mangithi ngiyaphuma cha nanka amaphoyisa. Unkosikazi angakamboni ngoba usathe sithe ngala egateini elokhuzini. Nje mangithi sengizwe ukuthi ngize egateini ayavela unkosikazi. Emesethi kumina vula. Yini kwenze njani athi ngikulethela incwadi. Unkosikazi wami ongiganile wahamba kudala. Uqhamuke ngale date le. Nansi sehamba namaphoyisa. Sengizolethelwa incwadi ngiyabuza ukuthi eyani kuthiwa eyesondlo. Cela ningilalele. Uhambe ngo2021 kunyathela la ekhaya. Ubuya ngomhla ka 2024 uApril 30 ungilethele lencwadi yokuthi uyangibopha. Mina ngilindele ukuthi ngifuna ukuboshelwa lento. Angiboshelwa lento iDNA. Sengiboshelwa isondlo. Nansi incwadi. Wathi ke ngikulethele kufunakala ngifunakala eMthwalume. Imali yesondlo. Okay ngiyithathe lencwadi ngiyibheke ngiyibuke. Ngahamba ngaze ngafika khona ke lapha eMthwalume. Kwathiwa ngiyokondla khona. Uma ngifike eMthwalume idate ababe ngifuna ngayo. Kuthiwa angikhokha u2.5 2500 nala ubhaliwe. Ngibuza ukuthi o1 i-maintenance level ngaka kubhaliwe. Angifuni ukuboshwa ngifuna ukukhuluma into ebhaliwe ukuthi angazi ukuthi kunamba kodwa ibhaliwe lo mali ibhaliwe nje mangifundisisa kahle ibhaliwe. Kwathiwa u2.5 ofunakalayo ngithi mina o1 kwathiwa fanele ngondla unkosikazi. Cha saphikisana kakhulu iloko elihlehla icala. Okay ngithi mina 1 ngicela aqale atshene inkantolo ukuthi into eyamkhipha endlini iqala yini. Kulo yamuzi njoba sasishadile wake walala yini kanye engadlile. Ngase ngithi kumanje
inkantolo ithi ngimkhokhele u2.7 yebo unkosikazi wami ushadile kodwa ngimondla nje angibazi ukuthi uphi washiya umuzi nje angimazi ukuthi uphi futhi mina ngangalindele ukuthi azongibophela isondlo udaba esaseligcinile yileli inkantolo ithini ngalokho manje uyamondla ngiyamondla kodwa ngisaqhubeka laqalela lokho lihlehlayo icala ngiya khona ethi kuthiwa nje fanele ngimondle unkosikazi wami ngizomondla futhi azashone phansi ngathi kulungile ngase ngiyababalela ke indleko zami 1 ngineyingane mina ekufanele ukuthi ngizondle ezisendlini 2 nginomama nizwe kahle lo mama fanele ngabe sehambile kunomama ongigadela lengane lo mama nje ola endlini ugada ingane nganoma ngafuna nibona lo mama uhamba mase kubuye mina emsebenzini lo mama ngiyamkhokhela kodwa mina fanele ngondla umuntu engingamazi ukuthi ukuphi lo mama ola endlini mina ngiyamkhokhela kuyena unkosikazi wami umama ogada lengane ayiphekele ayise esikoleni ayilanda isikoleni ayiwashele mase ngiba nezinye izingane mina ezisemaceleni kunezinye hayi ukuthi ngikhuluma ngani kunezinye izingane mina engizithole njengoba lo mama ahamba ngo2021 ezidinga ukondliwe ezisayincane futhi kakhulu engizothi mangazondli futhi ngiboshwe ithini le DNA test ibuyithini nayi DNA test ayikhulunywa ibona ngoba ngathi mina ngawakhipha naka njengoba ngisawakhipha nayi into ekade ngilindele ukuthi ngiboshelwe yona okay mana eyomfana ne eyomfana yebo nentombazana yona lencane le la into abana wezala intombazane eyami umfana lo eyamphika intombazane ibuya athi hayi uphi umfana lo umfana emva kokuthi thiwa kabelong la ekhaya kungasho mina kusho DNA ngamthatha ngambuyisela komalume ngathi ngene emotweni mfana sambe bazofike bakutshene phambili komalume inkinga ngamshiya ngahamba lo mfana akahlezi emthwalume ngoba ngangigana unkosikazi uyisigebengu lo mfana mina ngikhuluma ngento yayizolo lo mfana ngamhambisa sengikhohliwe na kube kuyimo emva ukuthi ngithola ama results ngamhambisa lo mfana ngimbonela ipoint ngesonto elidlule ngimbonela ipoint owenzana point angeke ngize ngazi ngoba sabingelelana kodwa kwangaba khona imibuzo engayibuza uphuma wakho kunjani uhlalaphi cha ngoba mina ngathi akusangithinti kwavela ukuthi akukona okwami anginankinga mina sikhathi ngihambisa lengane ngathi unina akayikhombise kubo angazi ukuthi wenzani ayikho kubi ingane la ipoint ngiyibone ngolesine noma olwesihlanu leli siphuma kulona wangibingelela sabingelelana manje inkinga obhekene nayo la bambatha nokhala ngayo ofisa uthi usizwe kuyona iyiphi ileyo ukuthi uyondliswa unkosikazi ebengekho kwena noma ukuthi le DNA test le DNA lena ke ngithe kulusisi lwengaxhumana naye ngathi ake unginikeze umnyango ongcono ozongenza nami ngihlale ngikhululekile 1 njengoba ngihlezi kanje angiyazi njengoba noma impilo yami iphephile yini u1 loyo angiyazi noma impilo yami iphephile ngilesikhathi samanje ngoba kusho ukuthi lo nkosikazi wayeseyithembisile izingane zakhe leze imbili ukuthi umuzweni lo mina ngisengathi ngiyaphuma ngemoto uzothiwa ushawa abantu abangaziyo angizazi noma ngiphephile njengoba ngiphila nje angizazi 2 uthini umthetho wenkantolo umuntu noma vele mina ngingawazi ngangiyazibuza mina ukuthi umthetho wenkantolo uthini ngokuqondile uma umuntu ezengondlisa ingane athi yam from iseswini izizi zibe no18 kuzobe indoda eno18 kodwa lolo daba likhulunywa lezi ngane nawe ubusuyibhala emafeni
ey'ntweni zakho nje ubusuyifakile. Ngase ngikubhalile kodwa emva kokuthi sengitholile hayi ngachitha kwasana. Ngase ngikufakile angifuni uqamba manje into efanele ngiyikhulume nje mina fanele ngikhuluma iqiniso. One, njengoba unkosikazi futhi ethule la athule khona aqala athula wavuka esevuka nencwadi yamaphoyisa. Angizazi kusasa noma ngiphephile noma uzofika nencwadi sithi phuma. Yingakho ngithi lento ayifuni ngihlale ngithule ngoba ukuthi uma uthi uyoreport into kuthiwa hamba olungise bayithathe kalula umthetho, hamba olungisa into nonkosikazi wakho nomuzi wakho. Kodwa makuyena unkosikazi owenza amaphutha ngafika amaveni nawu 3 manje. Angikhululekile njengoba ngihlezi ngoba lento ngifuna umnyango oqondile ozothi yabona ke mase kunje asithatha u1 no2 no3 ingakho ngaya kuloya siso kwama social worker wazongixhumanisa nani lana ngihlezi from 2021 ngiganiwe kodwa unkosikazi anginayo kodwa anginankinga mayihlalele lapha kodwa njengoba waqala wathula futhi iminyaka emingaka wavuka sethi angimondle angimazi mesevuka futhi uzothini mhlawumbe uzovuka esezongikhipha kulomuzi. I-divorce ngikayisayena ngithi I-divorce angiyikhulumi indaba ye-divorce. Mina lelo gama lavezwe yena before wathi ngimshaye noma ngimdivorce. Mina indaba ye-divorce angiyazi ngoba nobaba ngaze ngiyibone ngithi nje angaze ngiyibona nganokuthi kuphuma kiwephi. Angithi ke phela manje bangiyibuza nje ngoba la kwabili ukuthi uyamxolela noma uyamboyisa okanye uyamchitha waniwe ngoba njengoba njengamanje nithatha vele nisashadile anything engenzeka kuwena vele yena uzoba nelungelo ukuthi access zonke izinto zakho njengomyeni wakhe. Mina khona okunganganelisile qala. Okokuqala ngithi mina mangase ngithola impendulo mangabe uyayazi uthini umthetho. Ngoba mina ngisakhala ngeindleko zami nazi zokuthi ngondliswe from umuntu esesiswini wazowaba no 18 ngisengiphinde ngondla nonkosikazi ke manje naye akekho ngondliso kungakona okwami iqala nakho lama results ngawakhokhela u5500 lama results nje asane slip usakhona mase kuba yile minyaka ngondliswa lengane engasiyone yami umthetho ukumbuza ukuthini umuntu wesifazana ukumtshena ukuthini mase kuvela izinto enje umthetho ukuthini kumuntu onjalo ngoba mina ngikhuluma into engizothi ngezwe kuthiwa le ngane akuyona yami inkantolo ngazi ukuthi mina kuthiwa ikhuluma ngobufakazi ngithi mina nabo ubufakazi hayi ukuthi ngizikhulumela ngoba ngimqambela amanga akusho mina ngithi mina nabo ubufakazi uthini umthetho lapho manje ingane lene obabayo naye ekhonjiswa yini ekhawonini ucaba wakho ngempela uzibanibani lapha ekhakonini angeke ngize ngibe nolwazi ngoba mina ngayithatha ngayoyishiya ngidumele mangiyibone point umfana ngimbone point nje ngesonto elidlule. Okay baba lo hlungu udaba lwakho wondliswa ingane kanti ondliswa ubandiswa ibhanja wazi wena and isibindi abantu befana abanaso sokuthi athule nje manje okunye yilokho ingane yami ke sengibuyela kulolu daba lentombazane le intombazane inoneni oyigadayo uyisesikoleni oyikwashelayo iphekelayo unina wayo anginqabile uyakayithathe makuvalwa izikole anginqabi ngoba ngiyazi mangasathi nje enkantolo akasafuni nengane ingaphinda ifike iveni izogijima futhi izongilanda ngiyamnika kodwa into engayithandi lengane nje obisayincane from preschool into yayiphuma la emlonyeni kuyona kwakuze complain ngisho isese preschool ngesimanga somzo ongahlelekile umuzi ungahlelekile ekukhulunywa noma yini ingane igcina isicosha leyo nto mayidlala nezingane isho leyo nto okay ngayithatha ingane mina ngihlala nayo
kodwa noma ihlala nomama lo ihambile ngokuvalwa kwezikole zika June yabuya nezinto ezingaka. Okay, anginankinga ke nako lokho. Izinto ziningi Amagama mhlambe angazi noma ngivumelekile yini ukuwasho noma ngivumelekile afika show ingane. Hawu ngasho nje baba. Ngaphandle so ngasho. Ingane ifike yathi njengoba bathi ngiyilapha ekhaya lapha kahle kahle kuloya umuzi utshwala kuyaphuzwa umkhulu kuyadayiswa inhlamba njengoba ngithi isese preschool la ivele ikhipha amagama angakudla nezinye izingane. Okay, njengoba bathi ihambile yabuya manje ngoJune ifike yangitshela ukuthi baba ngithe ngidlala angazi nobani yelisha igama lezingane angizazi ingane ade idlala nazo. Wathi ukhulu ungadlali nalesi sifebe saseNewland. Kusho ukhulu wayo lengane nje obingaka. Nansi la ngiphatha kabi leyo nto ukuthi ngikujabulele yini mina ukuthi makufika ama holiday ka December ngiphinde ngiyidudule ngithi vakasha izobuya nani futhi. Ingane engaka ithe ukhulu ukuthi ngingadlali nezingane osibanibani mina ngisifebe saseNewland ithukwa ukhulu wayo ingaka. Futhi inzondo abanawo ngawe manje sebekhiphile ngasenganeni. Yabona ngihlezi nje ngithule. Ngizobikelwa ukuthi njengoba kuthi uthulele ngiyabikelwa ukuthi uzofika uDecember uzothi unina wayo uyayicela. Angikwazi ukunqaba nayo. Njengoba ngisho ngoba inkantolo ingangibopha but mina ngiyazi ukuthi ngiavoidane ngokwami nje angithandi kodwa ke ngeke nginqabe ngoba ngizoboshwa. Kanti ngibona mayi right imihlezi la ibe right futhi ibuye ihambe makuvalwa izikole iye emndenini wami nasehlobini nami umama ozala mina ukhona salukwazi singizalayo ikiyeke kwezinye izingane nakukhulu umuzi ke bandla uyaphila aphuzu kakhulu uyithandela izingane ngiyayivakashisa kodwa nje ngihlukumezekile ukuthi nginesibindi ngeke futhi uzungibona. Ingakho into yami ngingayikhulumi noma ubani ngifuna ukuyikhuluma nomuntu ozongisiza ngqothi haya ke siphume kanje ukuze nawe waneliseke empilweni yokuphila. Enye into futhi yena ngesikhathi afila ngaso umama loya mawayo lo izalayo ucingo longangena noma ingasikhathisini ongikhulumisa nengane yami ngeke ngize ngimlwise ngoba umthetho uzolwisa mina. Angikwazi ukuthi ngeke ukhulume ngisho ngafona ebusuku ngeke ngize ngisho ukuthi ngeke ukhulume nayo. Uma ngabe ngiseduze kwayo ngiyayinika. Uma ngingekho ngisemsebenzini cha angikho eduze kwayo. Uma ngabe mina ngiphume ngaya kwamasho cha angikho eduze kwayo ngikwamasho. Akasho futhi ukuthi uzofona nini emese ayithulela isikhathi eside mhla ethanda nganomsuku ejabule kakhulu ngalolanga anytime afone ongikhulumisa nengane yami. Umuntu wesilisa empilweni emla emhlabeni uhlukumezekile umthetho ubuye udlale ngenye indlela. Ubuye wenze ngenye indlela umthetho la eSouth Africa. Njengoba ngithi la ekhaya umfazi angimshayanga angimxoshanga wazihambela wayehambe wathathwa kahle wayethathelwa abaqoqa bahamba ngayihlalela ngathula nje njoba ngihleli ngase ngithi mina kodwa lokho ngokwami mangabe kuthiwa ngiyakuthatha ngikise esikoleni kuyafunda naloko okunye ke ngakuthola nazi certificate zeingane nasi certificate sami salomfazi ongiganisa omshado akekho kodwa la ekhaya. Mina umuzi lo ngugadelwe umunyu mama ofanele azi ukuthi ku clean la ekhaya ingane clean igezile injani lo ongiganile oqhoshe ngokuthi ungiganile akazi nokuthi kwenzakalani kuleli ceke. Unkosikazi wephepha ngizwa isifo semshado lesi nasi ingakho nje yonke into engikhuluma ngayo mina ingakho ngithi yonke into engikhuluma ngayo
inobufakazi okwey'ngane lokhu ama-DNA lokhu kwasenkantolo engangosho ngayo isitifiketi. Ukuze mhlawumbe ingxoxo yethu iye ngasemaphethelweni, sine-DNA test la ephikile ingane bekuthiwa yakho usuyikhulisile ithi ayona ingane yakho. Engicabanga ukuthi-ke lokhu kuphakathi kwabazali bobabili, nanokuthi phela ekugcineni nayo ingane efuneka yazise uyise wami, mhlawumbe kusewayazisa ngoba kwalokho ningane nayo leyo mfana kuyamlimaza emqondo ukuthi ungakhula uzube ngakwazi ukuthi ubaba lo, kusasa kuthiwa uyena ubaba lo, njengoba nawe kukulimazile nje lokho ukuthi le ngane kade uyikhulisa uyinike uthando. Kungilimazile kodwa kwasho ukuthi noma ngiyibona ngeke ngisayibuza lutho, mina ngangazi ukuthi engakwenza kwakufanele ngikwenza, ngayithatha mina ngayoyibeka egcekeni emthwalweni. Ngimangele mase ngiyibona ngoLwesine la iPhoyinti ngokusema manje ngiyasebenza nansi sengiyayibona. Akusekho kokunye engizokubuza ukungale ngoba njengoba isePhoyinti usho ukuthi ayihlali nonina. Bafethe likhuni lento icabanga ndatwazi ukuthi isekhaya nje la. Ubaba lo kusasa usutshela ukuthi uyena ubaba lo. Usuno 18 years. Singeke ke sathini ama-DNA test ngoba phela sesalawulwa iwona into ezikanje, kodwa-ke nawo futhi ungeke wagaranti 100% ngoba phela lenziwa abantu. Uma khona umuntu nje ufuna ukwazi ukuthi namuntu uyalenza iphutha. Lezi swayo nje kwesinye isikhathi uthole ukuthi nasenkantolo baye baze mhlawumbe bawenze bawa endaweni ezihlukene mhlawumbe zibe u3 ukuze corresponde ukuthi ngempela khuluma into eyodwa efanayo noma thathu. Lokhu nje ngiyakubona ukuthi nawo kuyistress empilweni yakho kuzokuphilisa nje nzima. Wena unkosikazi ngapha kodwa uyikhululekele-ke uyamazi baba wengane. Okay, okwesibili-ke ile protection order vele makuthi nisashadile baba. Umthetho vele uzothi mondle up until nxa kuvele i-divorce ngoba awukwazanga nawe ukuyidefend enkantolo le protection order. Ngangiyiphethe njengoba ngisho ukuthi ngangiphethe na ngathi siyokhuluma ngalokho ngathi mina ngangilindele ukuthi angibophele lokhu, kodwa angikhumbuli kuba khona umbuzo abawubuzayo noma ayikho impendulo yanganelisayo ukuthi hawu ngoba naye wenza ubugebengu cha sizomjezisa kanje. Uyikhululekele nje. Angithi-ke phela manje ile yokuthi uyena uhamba ofaka icala enkantolo le isiqhamuka nawe, kanti nawe kube mhlawumbe wawuthe ufaka nawe mhlawumbe isimangalo sizokwazi ukuthi akikhulunyweke le yakho ngoba gcinene kufuneka ikhulunywe phela ukuthi sengondliswe ingane iminyaka engaka, imindeni futhi yomibili ngoba phela nilobolena ngithi nawe ulobolile umkhwena wabo ekhaya. So akungathi mhlawumbe bona mabe belazi iqiniso ukuthi bebedlala nawe nabekwenza isilimo, if bebalazi iqiniso ngesikhathi ukuthi le ngane akuyona yakho, ubandiswe nje ijazi kuthiwa bambatha kumakhaza waqhubeka wayondla ingane ngoba mase kuvela into kanje efuneka bathi mkhwenyana ndodakazi akuze nihlele phansi ngempela kwenzakalani ngalento efika nomkhwenyana, sitshele sisi sazi ukuthi nawe ndodakazi ethu ukuthi ubaba lengane le noma nathi-ke siwumndeni ake sisukume siyokwenza ukuthi ama-DNA test ngalezi ingane sibone ukuthi azobuye efana nalawa afika nomkhwenyana. Baba kwenzeka nje ngagcina mina ngababikele abakaze bangibuyisele ngisho nanamhlanje impendulo, abaze basho lutho abalikhuluma. Into esiyikhulumayo nje le yakhulunywa ngayo. Mhlawumbe nabe sababindile angeke ngize ngibakhulumeleke ngalapho, ngeke ngize ngibe nalo ulwazi ngalapho ngempela ngoba umkhwekazi wazikhipha suka nje wathi yena akazi lutho umnikazi wendaba nangu. yikho nje babindi uqinisile futhi mayethu because ekugcineni idinga nemnini wendaba uyena othwala ingane uyazi ukuthi kwathi umuntu esimama usuke esazisisa ukuthi esakephi, idinga yena ukuze nawe ukwazi ukuthi uhile udlule kulento. So uyadingeka uma matholakale nihlaleke phansi naye kanje ukuze akutshele emehlweni ukuthi ingane kabani, ubeke ondliselana ingane sonke lesikhathi singaka ngoba legcineni umthetho nathi sabantu behlise uyasicindezela kwesinye isikhathi ngoba uma ungathoni ufuna indleko zakho zokondla le ngane ngeke uzuyithola. Ngeke umthetho uthi mama khokhela ubaba, kuzothiwa ubuwenza phela nobulungisa ukuthi ubaba wekhaya yondla ingane njengoba naleyo yokuqala obuwazi ukuthi akuyona yakho kodwa-ke uyondla wayikhulisa njengobaba namhlanje indoda kodwa iyazi ukuthi ubaba ngale kokuthi-ke iziya misbehave ndlebe misbehave ngayo ukuthi izikwazi ukuthi iphume ekhaya ngoba nawe ubungeke phela utolerate ukuthi ingane ibenza izinto ezirong
ngoba ubaba nobafuneka bekumthetho ekhaya. Umuzi ongenamthetho awulawuleki. Awulawuleki. Nami ngithi ngibeka umthetho ngithi ngakho umuzi kanti umuzi hayi ngezinto eziningi nje. Ngangilwa nesikhathi sala ekhaya sokungena ukuthi ingane ingangeni ngo11:15 thina sabazali bala ekhaya sesilele yona ilele ekungathi mase kwenzeka inkinga lapha emgaqweni ingalele iphinde idinga umuntu okade selele la endlini. Okay, umshado wakho baba usafuna ube khona uma ufuna ukuthi unqamuke? Mina lokho bengifisa ngathi ngabe mangabe kuthiwa lelo khuzi yenziwa ibuzo kuyena inkosikazi ukuthi umshado wakho ngoba vele yena usekunqamulile nje. Yabo ngokuphuma kwakhe la ekhaya ahambe sawunqamula umshado yena. Akawunqami nopha nangu uyabuya uthi Mondle wena ngokwakhe isinqumo sakho nokufisa uthini ngomshado wakho? Mina ngifisa ngabe sabuya. Umshado yawuqeda? Mina ngafisa ngabe sabuya. Okay. Ukusho ukuthi ke lelo gama lilodwa liyasho ukuthi uthi uyadivorce ngoba ukuze kunqamuke lesondlo lesi uma ngaphosisi mhlawumbe khona ukuthi kufanele kuze kunqamuke lo mshado ngoba uma isitifiketi sisamile unelunga lempela ukuthatha Mondle kodwa ebe ngasahlali nawo uzozwinga kulokho nje athi inkantolo umyeni wami lo funeka ngondle. Lokho vele ngiyazi ukuthi umthetho wenkantolo usho kanjalo futhi ngeke ngize nguphikise. Ngikwazi kahle kamhlophe lo. Okay. Isinqumo ke sizophuma ngakwena baba ukuthi ikuphi mhlambe ke mawusho ukuthi uyaqeda umshado nawe sithoyele abameli abazokwazi ukuthi balekelele ukuze kwazi ukuthi nifale idivorce ngendlela right. Lokho ngeke kuvele kungifikele manje ngithi cha ngiyadivorce manje. Ngifuna mina qala ama-advice qala kuyimanga ngithi hayi ke noma ngiyakwenza. Okay. Fanele ngiqale ngithola ama-advice kuqala kwabantu vele njoba nani senifikile nathatha lesi sigaba esesibili esilandelayo kungaba yisiphi. Okay, esesibili esilandelayo basoxhumanisa nabameli bethu uyoconsulta nabo abazokwazi ukuthi ngomshado wakho babheke ukuthi umshado onjani ngoba nakhona kubungozi kakhulu ukuthi abantu abaningi bapheli besilisa thola ukuthi bashadile imshado yokuhlanganisa amafa. Yabo othola ukuthi mase kube khona ohlobongile but uma ukuthi uyamhlukanisa usuka na wonke uhalf wakho. Lokho akunankinga ngoba uma ngabe usuthi mangathi njengalombuzo athi ungibuza wona nje ukuthi ngifuna ukuthi abuye yini ngeke ngisakwethemba sahamba iminyaka emingaka ngazi kade ukuqala lokho ngeke ngisakwethemba njoba usubuya futhi angikwazi usubuya nani njoba mina ngibala ngithi mina lento from 2021 June 16 namhlanje 2024 ngeke ngisakwethemba naloku kuthemba kokuqala engangikuthemba ngako noma ngabe ubani kungehla lawo mathemba ngoba ngabe sokuba nokungabaza ukuthi ngabusa ngimethembe ngade ngimthemba kanti kuzovela into ezingaka ngeke ngisakwethemba nawe uqobo ngeke usayithemba into enjalo sengingancamela kona ukuthi ngithola ama-advice uma kufika isigabeni sokuthi kuthiwa kuyaphela kuphela amandla endoda ke vela wapheli. Eqinisa amandla endoda wapheli. No, siyabonga baba, siyabonga bambatha kuzoba kona ukuthi lophu usuku mhlambe ulibona ukuthi singalenza sihambe sokuhlanganisa nomeli uconsult akunika ama-advices bese wena ukuthatha siphi isinqumo. Mina ke ngakudinga mhlambe kunina ilokho ngoba phela nami ngilawulwa emsebenzini kade angivele nje. Yes. Fanele mina ngingathola mhlambe kunina ilento ukuthi indlela ukuthi sixhumane ukuze nami soon as ngithola usuku ngithi ake ngihambe ngiyolungisa lokho manje njoba ngikhona nje bengi-off namhlanje kanti bekahle kahle bengi-off izolo kodwa ngokuxhukumana kwethu nani sengiphinde ngathi hayi ngicela namhlanje. No, akunankinga baba yikho ngisho ukuthi ngicela ukuthi mina any day ongasipho nephakathi nensuku wena ehlale livuliwe office bazothola nje bekhona nginika nje usuku mhlawumbe uthi hayi kuleli sonto mhlawumbe uday off yami ikulolu suku bese ke ngikwakhele appointment. Angithi le inamba uwe kade ngifonela iyona le yalo cause
hayi kulungile mangathola sengayisave konje ubani sengikhohlwe lokho uthuleleni umkhwanazi yebo sengalokhuza lokho kodwa inamba yona bese ngiyinayo sipha wona usuku usebe inamba yami lana uyosipha nje wona usuku ukuthi lopho usuku obonke kuleli sonto uzo-offer ngalo uma ubheka mhlambe ishedule yakhe emsebenzini ukuthi ingena kanjani bese-ke silakho usuku siconfirm nesikhathi yonke into. Hayi nami ngibonge kakhulu futhi nase moyeni noma nasempilweni mhlambe ngizothanda ukuthi ngigezeke ngiqaqeke ngithole nendlela ukuthi kungahlali kumile kuqhubekele phambili kubonakala ukuthi kufika kusiphi isigaba. Yebo. South Africa niyaluzwa kodaba ubaba uMbatha abhekene nalo uhlungu kanza kwethu baningi bayafisa ungena emshadweni baningi futhi abaphakathi emshadweni abaphumayo ngezinkinga abasebebhekene nazo emshadweni ezine ngaphezulu kwamandla abo. Sibongeke nje isibindi sakhe baba uMbatha nokuqina ngoba omunye umuntu kanje uyathatha isibhamu mhlawumbe alimaza umuntu esimami ayilimaze yena omunye alimaza ngisho kwangane leyo ngoba uyuzwa kuthiwa udubula ingane udubula inkwazi udubula kwayena singazi ukuthi kusuke kwenzeka leni but ke ezinye zezimbe njengalezi isikhathi se-GBV isikhathi esiphila kusona uyabona i-GBV isezingeni langakanani and isibindi esivezwa umuntu wesimami okwazi ukuthi akondlise ingane ebazi kahle ukuthi ingane akuyona yakho kusazoba lukhuni ngempela South Africa makusana abantu abakanje umthetho uphinde futhi ubayekela ukuthi abaqhubeke nje baphile nje bona ebelimaza umuntu usenesilonda ngoba lento baba uMbatha izomlimaza impilo yakhe yonke lesi silonda singaka kungayona kuphela kubaba uMbatha even kwayona ngisho ingane kwayona ingane ke ilimele ngaphandle ukuthi ibiyazi mhlawumbe nokuthi iyakhondiswa ngalokuthi ubaba wayo nangu baba wakho kulungile hlala la ekhaya kodwa makuthi nayo bengatshelwa kwayona ngisho ingane ilimele ngisho engqondweni because mabehlangana nababa uMbatha ithini kuthini ngaphathi kuyona nakona mibona ngisho umama ngabe ithini kodwa ke izimo ezikhona ke lezi South Africa siyabonga nisale kahle emakhaya.